And have you peer reviewed the work of your colleagues? Manje kwahlola yini umsebenzi owenziwe abanye kusebenzisana nabo? That is correct, my lord. Athi yebo kunjani? Yes. What did that entail? Manje lokho ukuhlola umsebenzi owenziwe abanye anisebenzisana nabo kuchaza ukuthi wawenzani? To be specific, I'm referring to the verification of the Yes. work. Cha ngisho ke ukuthi ngangibukeza umsebenzi abawenzile nokuletha isiqiniseko sokuthi wenziwe kahle. Yes. That is where microscopic examination has been done. Yilapho ke kwehlolwa ke izinkomba ezilethiwe ngemicroscope And the work is handed over to me to review it microscopically. kusho ukuthi ke nalapho ke nginikwa ke lo msebenzi osebenzile ukuthi ngiwubukeze ngisebenzisa imicroscope. Do you perhaps remember how many cases have you peer reviewed? Manje awusho ukuthi mangaka ama case osuke wawabukeza? Just a rough estimate. Mhlambe ungasinika nje ukuthi mhlambe uqagela ukuthi ngabe mangakanani? I believe that will run into thousands, my lord. Ngibekisa ke ngibonisa ngathi ke angengene inkulungwane ama case esike ngawabukeza. If not hundreds, considering the length of time I spent at ballistics. Nje mase ngibheka isikhathi ke sengayihla ngasihlala lapha eballistic hayi maningi angangena nasemakhulwini. And in the matters that you have testified on in the courts, both the lower courts and the high court, have there been any findings on your evidence? Khona yini wakuthola kule ma case owahlola high court naseba ma court esimanje? I've never had an adverse finding on my work, man. Guys ngitholala ukuthi akusebenzanga kahle emsebenzini wami. And can you perhaps remember offhand in how many cases have you testified? Just say a rough estimate. Manje ungakwazi yini ukubekisa ukuthi uswa lethu ubufakazi emacaleni amangaki? More than 200, my lord. Angaphezulu kwamakhulu amabili. In the high court? Manje inkantolo ephezulu? I will say not more than 100, man. Ngicabanga ukuthi awaleqe ikhulu. Thank you. Do you know the previous witness, Lieutenant Colonel Mangena? Ngiyamazi indofakazi sabo lethu ubufakazi la uLieutenant Colonel Mangena. I know him. Ngiyamazi. How do you know him? Mazi kanjani? He's my colleague at ballistic section. Sebenzisana naye endaweni ballistic section. If you can then turn to paragraph 3 of your affidavit, exhibit M. Siye lapha ku paragraph 3 the exhibit oyifakile. Yes, may proceed. On the 23rd of July 2020, during the performance of my official duties, I conducted a microscopic verification on fired bullets examined by Lieutenant Colonel C. Mangena under Phosphorus case 636/10/2014 in respect of lab 217267/2014 as required by the Ballistic Standard Operating Procedures and Protocols. Joke lapha mhla 23 July 2020 ngiqhubeka nokwenza umsebenzi yami ngahlola ngaphansi kwemicroscope izinhlamvu ezake zase zihlolwe uLieutenant Colonel C. Mangena ngaphansi kweleli cala iphosphorus case 636/10/2014 thina salithola sale bhala njenge lab 217267/2014 njengoba ke kufuneka ngaphansi kwemigomo yokuhlola izinhlamvu. Maybe before you get to the results, can you give some background on the theory of identification of two marks? Kusiqaphuqaphu ke ngokuthi nisenza kanjani ke uma kuhlolwa ke izinhlamvu? To be able to do microscopic examinations, comparisons, Ukuze ukwazi ukuthi uhlole
sibhekisisa inhlamvu ngaphansi kwe-microscope. As ballistics practitioners, we rely on the theory of identification. Thina-ke abasenza lo msebenzi sisebenza ngaphansi kwalo kuthiwa i-theory of ballistic examination. The custodian of which is FT. Abaphethe-ke leyo i-FT. And what does FT stands for? FT umeleni? Association for Firearms Kuthiwa-ke and Tool Marks for Examiners. inhlangano-ke yaba ebheke izibhamu namathuluzi okusebenza ngezibhamu. So there's currently only one theory of identification which governs the work that ballistics is doing. Khona i-theory eyodwa esetshenziswayo kwabahlola i-ballistic. So globally, all ballistics practitioners, they subscribe to this theory. Kusho-ke umhlaba wonke kusetshenziswa yona le theory eyodwa. Just a minute. Yes. This theory is very clear as it states that when two tool marks are compared with each other, when their surface contours are analyzed and compared with each other, Kuyeke uma kukhona-ke emathuluzi amabili ahlolwayo nokuhlola-ke ukuthi-ke inhloboni iy'mpawu ezikhona kulawo mathuluzi. it states that an opinion of common origin can be made if there is sufficient agreement Noma ukuthi-ke vunyelwana-ke khona-ke umqondo ongabekwa mayelana nalezo y'mpawu ezibonwayo. between those surface contours. Futhi-ke masikhuluma-ke ngalezi y'mpawu eziseleke kulokho kuhlolwayo. And it further defines sufficient agreement as a significant duplication of random tool marks. Manje uma bechaza-ke baqhubekela phambili bathi-ke yilapho-ke kubonakala khona ukuthi kukhona izimpawu ezishiyeke izikhathi eziningana, as evidenced by the correspondence of a pattern or combination of patterns of surface contours. manje-ke kusho ukuthi-ke yilapho kushiyeka khona iphatheni noma amaphetheni anezo zimpawu ezishiyekile. Yes. So this surface contours, the surface contour is made up of ridges Kusho ukuthi lezi ndawo lezo kuthiwa ama-surface contours kusho ukuthi amagqumana ashiyeka lapho abe yimpawu, kusho ukuthi kutholakala lapho-ke umehluko phakathi kwengenhla nengenzansi. valleys and peaks. Kusho ukuthi-ke kukhona-ke la uthola khona ukuthi kukhona la ukuthola ngathi kuphezulu nalapho kubonakala khona ukuthi uphawu luphansi, which when compared, the relative height of the peaks, the relative depth of the valleys, kusho ukuthi la kubhekwa khona-ke ukujula nokuphakama uma siqhathaniswa, the width of the ridges or the valleys, kuqhathaniswa-ke nobubanzi lamagqunyana nala engathi khona kukhona imigojana, the relative position. kuthiwa nalapho kubonakala khona ukuthi lezi mpawu zikuphi. So all these are considered Konke-ke lokhu kuyahlolwa before an examiner can consider whether or not an identification has been made. ukuthi-ke ekugcineni-ke lo ohlolayo ezobona ukuthi kukhona yini okungakhonjiswa. It defines what significant agreement is. Chazayo futhi nokuthi isivunyelwano esiphathekayo isiphi. Briefly, it states that agreement is significant Kuthiwa- when the condition of a best known non-match has been exceeded. Kuthiwa-ke isivumelwano-ke kungathiwa singakwazi ukuthathwa uma kuwukuthi khona izimo zokungafani ezikwaziyo ukuthi zifinyeleleke. Can you just explain known match? That is when the agreement in individual characteristics exceed the best agreement demonstrated between tool marks known to have been produced by different tools. Kuthiwa-ke uma kuwukuthi-ke kufinyelela la kubonakala khona iy'mpawu ezingeke zalethwa amathuluzi ehlukile. So in a question of a known non-match, what happens is tool marks that are known to have been produced by two different tools. Even if it is known that they have been produced by two different tools, those tool marks are deliberately compared
Kodwa nanoma ngenzeka ukuthi kusetshenziswe amathuluzi ahlukile, izimpawu ezishiwayo lawo mathuluzi nazo ziyaqhathaniswa. to seek similarities which may exist between them. Ukuthi kubonakala ukuthi khona yini izimpawu ezikhombisa ukufanana. Because this is based on the fundamental principle that it is humanly impossible to manufacture two objects so that they are microscopically identical. Lokho kuncike kakhulu kulesi simiso sokuthi akwazi ukuthi kube namathuluzi athi uma sekakhiwe ebese efana nemishi kuze kuyofikelela la ukuthi khona uma kuhlolwa ngemicroscope uthola ukuthi ukufana kusekho. So as a result of this, ballistics, when we express our findings and say the two tool marks have a common origin, Manje kuma sihlola ke bese sithi ke izimpawu ezishiwe lamathuluzi sibonakala ngathi zenziwe into eyodwa siphuma entweni eyodwa. we do not state that they are microscopically identical. Asisho ukuthi zifana ncimishi ngaphansi ke ku microscope. Just a minute. Yes. The finding is based on the degree of similarity. Lo kubhekwa ukuthi zifanana kangakanani. Not on absolute similarity. Akusho ukuthi zibhekwa ukuthi zizofana ncimishi kungekho nowodwa umehluko. Even though the two tool marks originate from the same source, Nanoma ke ukuthi ke lezi impawu lezi singabe zibekwe kusetshenziswa into eyodwa. there will always be a smaller degree of dissimilarity between them. Kuzoba khona umehluko phakathi kwalezi impawu. What is important is that the degree of similarity must outweigh the degree of dissimilarity. Okusemqoka ukuthi ke ukufanana kufanele kubonwe kungaphezulu ngezinga kunokwehlukana. Just a minute. Yes. And that is the reason why in the theory of identification, FT uses the word sufficient agreement. Yikho ke lapha iFT isebenzisa khona iphuzu lokuthi ke kufanele kube nokuvumelana okulingene. It doesn't use the word absolute agreement Akusho lapho ukuthi kufanele kube nokuvumelana okungena kwehluka or total agreement. noma isivumelano esiphelele. The theory further states that the statement that sufficient agreement exists between two tool marks means that the agreement of individual characteristics is of a quantity and quality that the likelihood another tool could have made a mark is so remote as to be considered a practical impossibility. So ke lapho kuthiwa ke ufanana ke kwezimpawu lokho kufanele kuholele ekutheni kuthiwe angeke kube kuwukuthi kwenzeke akukuthi ngenzeka ukuthi ngabe kwenziwe amathuluzi ehlukene. And just before you proceed, the document that you are referring to is this Exhibit LL5, AFT Theory of Identification. Manje ke la ufunda khona ufunda ke incwadi le kuthiwa FT Theory of Identification. That is correct, my lord. Bathi yebo ngisebenzisa yona impela. So you may proceed with the explanation. Ngaqhubeka ke nencazelo. So sufficient agreement exists when the condition of a best known non-match has been exceeded by far. Manje kusho ukuthi kuzwana kuphuma ekutheni ukwehluka kusho ukuthi kudlulele kakhulu ekutholeni ukuthi kukhona umehluko phakathi kwezinto ezibili ezihlolwayo. Can you explain that? Ngachaza ke lokho. As I've already explained that, even in tool marks, Njengoba bese ngichazile ukuthi uma sikhuluma ngempawu ezishiyeka ezinhlamvini that are known to have been produced by the same source, ezinhlamvini ke ezikhishwe ke ithuluzi elilodwa. there will be a smaller degree of dissimilarity. Kuzoba khona ukwehluka okuncane okukhona. In tool marks that are known to have been produced by two different tools, Kule lapho ke sihlola khona inhlamvu eziphuma ezibamini ezehlukile. there may be a small degree
of similarity between them. Kungenzeka kube nokufanana okuncane okutholakalayo. But the differences that exist in those tool marks will be significantly higher than the similarity that exists. Kodwa ke ukwehlukana okutholakala lapho kuzoba kukhulu kakhulu kunalokhu kufanana okungabe kutholakala. So ballistic identification is essentially based on the degree of similarity, my lord. Manje uma sikhuluma ngokuhlola kwe-ballistic kusho ukuthi kuncike kakhulu ekutheni kubhekwe kwabona ukuthi ke kutholakale umehluko noma ukufanana okungakanani. So the similarity which exists between tool marks which are known to have been produced by a single tool Manje kufanana ukutholakala ke lapho ukutholakala izimpawu ezishiwe ithuluzi elilodwa. that similarity must exceed the similarity that will be found on tool marks known to have been produced by different tools. Ukufanana ke okuse zinhlamvini ezidutshulwe isibhamu esisodwa kufanele kube nokufaka okwedlula ukufanana okutholakale ezibhamini ezehlukile ezimbili ezibe nezimpawu ezishiyekayo. And that will mean that the best known non-match has been exceeded. Kusho ukuthi ke umehluko walezi kulezi zimpawu ezimbili kusho ukuthi kweqeke isilinganiso esamukelekayo. The theory further states that the interpretation of individualization or identification is subjective in nature. Kusho ukuthi ke lapha ithiyori yaqhubeka ukuthi ke ekuhloleni lokhu kugcina kuwukuthi kuncike kakhulu ekutheni umuntu ubona kanjani. Founded on scientific principles and based on the examiner's training and experience. Ukuthi lokho ke kusetshenziswa ke isayensi futhi nokuqeqeshwa kwalo ohlolayo. I want to emphasize, my lord, that only the interpretation is subjective in nature. Ngicela ukusho ke lana ukuthi into ke encike kakhulu ekuboneni kwalo ohlolayo uchaza kuphela. The facts from which the examiner bases his opinion or his finding are objective in nature. Kusho ukuthi ke lokho akubhekayo uma ezoletha incazelo yakhe awukho umehluko okhona kuyinto engabonwa nayinombani ngendlela efanayo. Just a minute. Yes. The marks that are transferred by the firearm to fired cartridge cases and bullets, those marks form part of the objective facts. Kusho ukuthi ke impawu ke ezishiwa ke isibhamu enhlamvini nakumagobolondo enhlamvu yilokhu esingathi ke izimpawu ezingachemile. Because they are in the components of the firearm. Even if the firearm is fired by person A, it will transfer the marks that are in it. If that firearm is handed over to person B, it will transfer the same marks. Kusho ukuthi ke uma kungatholakala umuntu oqala adubule ngaleso sibhamu kuzoshiyeka izimpawu ezifanayo nanoma kuthatha isibhamu sithathwa omunye umuntu wesibili adubule naye izimpawu zizofana. The subjectivity relating to interpretation is brought about by the fact that the examiner needs knowledge and skill. Manje ukuchema ke kwencazelo elethwayo kuphuma ekutheni lona ke oletha umbiko unolwazi olungakanani. He needs knowledge and skill in order to interpret what is already on the exhibit, on the specimen. Kusho ukuthi kudinga ulwazi ukuze akwazi ukuchaza okutholakala sekukhona entweni ehlolwayo. So that demands for training, knowledge, skill is the subjective component. Yiloko okwenza ukuthi ke ukuncika lapha ekufundisweni naseqeqeshweni yiloko okugcina ke kukhipheke lokuchema okukhulunywa ngayo. Because when the examiner is not adequately trained, Ngoba ke lo hlolayo le uma engaqeqeshiwe ngokwanele he will not be able to decode what is already on the surface of the exhibit. angeke akwazi ukuchaza ngokufanele lokho akubona lapha phezulu kwenhlamba. Just a minute. Yes. So that is why the interpretation is subjective, my lord. Yiloko okwenza ukuthi ke kube nokwehluka ekuchazeni ukuthi okutholwayo lapha kuyini.
Yes, and this theory that you've just expounded upon, what is it called? manje le theory osanda kuyichaza ibizwa ngokuthini? It's called theory of identification as it relates to toolmarks. Batho ke lona kubizwa ukuthi i-theory yokukhomba okutholakala ke yokukhomba impawu ezishiwa amathuluzi. And by 2 marks, what is it implied? Manje kuma sikhuluma ngala mathuluzi la sichaza ukuthini? The word toolmarks is a broad term